Sanibonani babukeli. Onibingelelayo noSihle intombi yakwaDlamini, intombi engihle ngobuhle kuphela kodwa enhle nangezenzo zayo. Angihambi ngedwa, ngihamba neBawunile Foundation ngaphansi kohlelo amasiko nemikhuba. Sitholakala bukhoma esigodleni samatshitshi. Mesikhuluma ngesigodlo samatshitshi ilapho suke sikhuluma khona ngezigaba umuntu wesifazane kanye nomuntu wesilisa adlula kuzo kusukela ebuncanini azabe mdala. Kungagcini-ke lapho siphinde sikhulume ngemisebenzi abenzelwa yona ngokwezigaba zabo. Namhlanje ngifisa sikhulume ngakho esigodleni samatshitshi izinto ezinhlanu eziyinqubo esiphila ngaphansi kwazo. Okuyusiko, usikompilo, imikhuba, inkolo, inkololozi. Umkhuba into eyenziwa umuntu noma umndeni noma indawo okungenzeka ukuthi kwezinye indawo abayenzi. Umzekelo, abantu bakwaNgubane basika noma banquma umuntu. Lowo umkhuba wakhona. Nami ekhaya kwaDlamini siyagcaba ebuswenjwana ngibona nje ngicabile kodwa abanye oDlamini kuyenzeka bangakwenzi lokho kwehlukahlukene. Mase kube khona indawo la ukuthi khona makuwende iwele ngoba selihloniphisa selishonile kodwa ngesihloniphiso kuthiwa lendile. Malendile lingcwatshelwa eduze kwendlu lapho mekuthi lisuke lisalincane. Lapho ke sikhuluma ngomkhuba ongathinti wonke noma ongenziwa yiwonke umuntu. Okwesibili usiko. Usiko inqubo yesizwe engasoze yashintsha. Bengenza umzekelo ngingenza ngomhlonyana. Umhlonyana usiko lenzelwa ingane yentombazane futhi okuwusiko liphoqelekile ukuthi ingane yentombazane yenzele. Okwesithathu usikompilo. Masikhuluma ngosikompilo sikhuluma ngezimiso zomndeni noma zomphakathi noma zesizwe ezingasoze zashintsha noma zaguquka. Mangenza nje umzekelo ekhaya kukhona izibulo, inkosana noma inkosazana, indlalifa. Mangikhuluma ngezibulo ngikhuluma ngengane yokuqala. Umnumzane kuyenzeka abe nezibulo kodwa lingabi inkosana noma inkosazane ngoba lizalelwa ngemendweni. Inkosana noma inkosazane ingane yokuqala ezalelwe emendweni. Kanti indlalifa ikhonjwa uyise. Akayikhombi ngokuzaleka kwayo kodwa uyikhomba ngezenzo noma ngokuziphatha kahle kwayo. Lokho ke kuwusikompilo lwawo wonke umuntu akekho ngakujika. Okwesine inkolo. Inkolo sikhuluma ngembono, imigomo kanye nezenzo okuhlanganise nokukamoya okungabonwa ngesolenyama. Okugqama kakhulu masikhuluma ngenkolo isonto. Siyazi ukuthi amasonto anenqubo mgomo yawo. Okuwukuthi mesingasalandeleki noma mesiphazamisa inhlalakahle yomphakathi ayavalwa. Okungaba ukuthi avalwa inkosi noma inkantolo. Okwesihlanu inkololoze. Inkololoze okwabathakathi noma kwezigilamkhuba. Solivala kanjalo-ke uhlelo lwethu namhlanje esigodleni samatshitshi. Mbukeli, wamukelekile ukuthi makukhona okwaziyo okungafani nalokho esikwaziyo ukuveza.